Siyabingelela kakhulu, siyabingelela abathandi nabalandeli nabantu besintu nakuwo wonke umuntu okhona kuleli zwe lethu esiphila kulo nesazalwa ke kulona sakhulela kulo. Kwakhona izinto esikhula zenziwa, kwakhona futhi izinto esesikhona zase ziyenzeka okuyizinto-ke zempilo. So namhlanje udokotela lo uMnguni ongumelaphi wendabuko. Isikhathi esiningi-ke abantu bayangazi, abanye bake bengizwe, abanye bake bangibone, okungukuthi-ke ukungibona kwabo kusuke ukuthi mhlawumbe umuntu usuke ethole ithuba lokuvela kwabanye omabonakude, kuphinde kuzoba ukukhuluma kweminye yemisakazo. Ngaleyo ndlela-ke namhlanje sibe sesihlala phansi sabona kukuhle ukuthi ake sibenzele abathandi bendabuko nabathandi bohlelo lika-Dr. Mnguni lokuchaza ngezinto zesintu ukuthi-ke bebe nayo indlela yokuthi uma singenile ey'nkulumeni mhlambe kwawukuthi akupheleli kahle, siqedele ngapha. Okuwukuthi njengoba ngimi la, ngimi isibindi ngoba indlela ngikhulumisana nabantu futhi besizakala, kugcine kwaze sahlangana noSisithenjiwe odume ngokujabulisa abantu, ngokuhlekisa abantu. Senze uhlelo naye ukuthi-ke abantu sibanikeze iy'ncazelo. Cha, wangicela ukuthi angisondele sikwazi ukuthi sinikeze abantu ulwazi. Sabambisana kakhulu namanje sisendawonye, okungukuthi-ke sigcine sesibonisana-ke ukuthi cha nangapha alube khona uhlelo lolu oluqaleka namhlanje. Engithi-ke abantu ngiyacela balandele, ngiyacela basondele. Izinto eziningi abangazazi ukuthi zenzeka kanjani kulolu hlelo esiluqala namhlanje bazozazi. Okungukuthi-ke la sizimisele ngokuqhubeka nokufundisa, nokululeka, nokusiza njengoba siqala le ndima. Ngifisa ukuthi-ke noma ngabe ubani omaziyo ubaba uMnguni, nokamlalele, nokamubone, nokamuzwe ekhuluma ukuthi-ke cha sesiqhubeka la manje. Noma bethiwa siyahamba ey'ndaweni simenyiwe kuma-radio station, kuma-TV, kodwa sesinekhaya esesiliqalile lokuthi-ke zonke izinto zonke iy'nkinga sesizokwazi ukuthi-ke sizidingide, sizikhulume. Abanye abantu-ke bazoyibuza ukuthi uMnguni ungubani, uMnguni uhlalaphi, uMnguni uphila mpiloni, wasuka kuphi wayaphi. Cha, namhlanje ngithi njengoba ngiqala le foundation yokukhulumisana nani, ngizosho ukuthi mina imvelaphi yami ngiwaseMangoza kaMhlaba uyalingana endaweni yaseNdlondlweni, okuyikhona khona la okusekhaya khona. Bese kuba ukuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi-ke sagcina sesiba nekhaya eMpangeni. Lapho-ke engingasho ngithi inkaba yami yaba khona, kodwa imvelaphi yethu thina Manguni iseMangoza. So-ke kwaya ngokuya-ke nami ngesimo ngagcina-ke nami sengifudukela ngapha eThekwini, la engithembeke khona ngalo msebenzi wokusiza abantu ukubelapha ngendabuko. Ngaphinda futhi
ngazothenjwa uNkulunkulu ekuholeni ibandla leZayoni, i-Decision of Christ Ministries, la engikhona khona njengomsunguli lelo bandla. Indoda-ke le enakho ukusiza abantu, nenabo futhi uzwelo, nenayo futhi indlela yeqiniso, ngoba njengamanje sinenkinga yokuthi sesibaningi abelaphi, sesibaningi abathandazi, kodwa uma ulandela uhamba usale endleleni ngendlela izinto ezenzeka ngayo. So njengoba ngilana-ke ngizoma ekuthenini iqiniso nobunyanga busekhona, ngisabubambile. Akekho umuntu ozofika la kimi noma okefike la kimi othi hhayi akabonanga kahle. Ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu ngimlandelele, umuntu ngikwazi ukuthi-ke ngimsize. Emadlozini ngiyakwazi ukuthi idlozi lilungiseke uma kuthi idlozi lona eliyinkinga kumuntu. Siyakwazi futhi ukuthi uma umuntu enenkinga yesinyama siyakwazi ukumlungisa. Umuntu unenkinga akuganeki, akushadeki, siyakwazi ukumlungiselela. Umuntu unenkinga yezitha siyakwazi ukuthi simlungiselele. Umuntu unenkinga yokuthi ufuna ukuqina, impilo yakhe iyimiqonde, ngoba ukuqina nakho kuhlukene, siyakwazi futhi ukulungisa. Abantu abafuna ukuphakamisa imisebenzi yabo ukuthi umsebenzi wami uyandengezela, ibhizinisi lami alihambi kahle, into zami zimbi, angiboni kahle, siyakwazi ukumenzela. Umuntu ufuna ukuba namandla, uma ngikhuluma ngamandla ngikhuluma ngemali, siyakwazi futhi ukuthi umuntu simsize kulokho. Umuntu ofuna ukubona iy'bonakaliso, siyakwazi ukuthi kumsiza. Ayikho into esingayenzi. Kunabantu abahlala iminyaka bengabatholi abantwana, abanye baze bahlukane ababatholi abantwana, abanye baze bahambe bayothi hhayi uyohlinzwa, kubhekwe inkinga ukuthi yini, omunye aze anqanyulwe egcine esehlale azi ukuthi wavalwa ngesimo sey'nhlungu ey'thile. Siyakwazi ukwenza lokho. So kuningi esikwazi ukukwenza kuleli khaya lakaMnguni. Lana-ke lesi sikhwama akusisona isikhwama engasithola emoyeni, futhi akusona isikhwama engasithola esontweni ngokuprofetha abantu abathathu ngayibona sekufanele ukuthi ngibe nesikhwama. Cha, lesi sikhwama sidala, njengoba ngisiphethe nje mina ngoka-5, siphathiwe okokuqala okwakuwukhokho uMavunwana, isikhala esikhulu esigiyabangoma, ukhokho. Sazophathwa umkhulu ozala ubaba, u-SS Magama Phela Abantu. Kwaphinde kwazoba sazophathwa ubaba omdala okuyiyena nkosana yalamakhehla. Bayamazi-ke abantu abaningi bayamazi. Kuphinde sazophathwa ubaba ozala mina-ke manje lesi sikhwama. Njengoba-ke sesiphethwe yimina-ke ngoka-5, mina ngiphethe lesi sikhwama, sisiphethe ngendlela eyodwa futhi sisiphethe ngendlela enaleya mpande sasiyitholile. So kulesi khathi samanje, ngoba umhlaba usunje, sebebaningi abantu abakwazi ukwenza izinto, abanye bezenza ngendlela engesiyo, kodwa thina samile eqinisweni, ngoba nami ngisiphethe nje, ngihamba emthethweni nasemgudwini waso ukuthi-ke isikhwama sokulapha abantu siphathwa kanje, kwenziwa kanje, kwenziwa kanje. Yingakho-ke abanye abantu bedideka bethi lezi zinto ubaba uMnguni ayikhulumayo ngoba ziyizona uzithathaphi? Ngizithatha ekuzalweni kwami, ngizalwe vele esisekeleni sokwelapha. So ilokho ngiyacela-ke ukuthi abantu njalo ngoLwesihlanu sizobe sikhona-ke la kule ndima esiyiqalayo namhlanje, YouTube wethu lo. Njalo ngoLwesihlanu ngo-7 sobe sikhona njalo. Wonke umuntu alalele, wonke umuntu alandele. Abaney'nkinga
abadinga ukubona ubaba uMnguni sizoyikhipha futhi iy'mfanelo zokuthi-ke bakwazi ukufona, bakwazi ukuxoxa. Ilokho kuphela engithi ngithembisa khona ukuthi nginiphathele khona kuleli khasi lethu esiliqalile. Liyahamba-ke Facebook Dr. Mnguni, nalapha futhi usubscribe uDr. Mnguni. Kube ukuthi-ke abantu bayinike isineke nemibuzo nezinto abafuna ukuyibuza ukuthi zenzeka kanjani. Sinethuba lokuthi sizokwazi ukuthi-ke sibalungiselele. Angiqashile-ke ngeshwa, ngihleli nje ekhaya endaweni okuthiwa iseNanda eMawoti. Ngiyohlanganisa iminyaka emibili ngaba lapho, iminyaka engamashumi 20 ngaba lapho, qonda ukusho njalo. Angithuthi, angibaleki, ngihlezi nje la ngoba ngiyakhile. So ngizocela ukuthi wonke umuntu olandela mina azi ukuthi ulandela umuntu ohlezi endaweni yakhe, ulandela ubaba ononkosikazi ney'ngane, ohlezi ekhaya. So ngiyacela ukuthi-ke ngokwethembeka okukhulu abantu basondele, silokhu nje sikhulume sicathulisana nabo kukho konke. Akekho umuntu ozosala ngaphandle. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anenzele umusa, niphile. Amen.